angabonga uNkulunkulu. Yabonga uNkulunkulu yebo ngami. Ukuthi ngikhona empilweni yakhe. Lutho abayingeni naye. So ngihlezi phansi ke ngithi awuzosukuma ngokulambathela. Lutho. Angisale sengibonga ngibonga uNkulunkulu ngaye. Umama wami. Kodwa ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngezinto asenzela zona. Ngisahlezi la ngiyamangala ukuthi abazalwane baphethe amabhuku okufakazi. Sikhonza kanye nani nje kanti uNkulunkulu unenzela izinto ezinkulu. Ngonyaka odlule unyaka ka-2023 sahanjelwa usisi wami. Kodwa ngaphambi kokuba ahambe uye wagula isikhathi eside. Ekuguleni kwakhe ebanjwe i-cancer. Imbambe isikhathi eside cishe isiku-stage 3 and 4 kusukela ngo-2021. Wahamba-ke nawo nje eyisiqongwane ephilile kwazi ukuba iyamgobisa. Kuney'khathi lapho ubekuqina kakhulu sicela umthandazo. Angazi noma ukuba nayive noma ukuthemba kakhulu. Kodwa bekuba kuney'khathi lapho mina kakhulukazi ngoba usisi impela kimi wangishela ibele. Bekuba khona isikhathi lapho engibholoza khona. Ngithi hhayi akakwazi ukuhamba. Sebesho abantu besho onke ama-stages asazodlula kuwona siwabona manje. Kukhona lela khona wagula basho abaziyo ukuthi yabona njengoba nesilonda nje angikaboni lutho sisazo esiphumulelwane isilonda. Kwenzekile-ke kwafika leso sigaba. Ngakuhamba ukuthi ngibone lezi zilwane futhi umuntu wake wazama izaba ngoba phela ziyazama izaba. Ngeke ngihlale ngisibuka isilonda ngithi ngiqaphele ezilwane ngifuna ukuyisusa zonke. Ngaqala ukubona impethu ehlakaniphile. Zayihlehla ibuyele emuva ma uthi uzama ukuyiklina. Ukhona lomuthi esasifuyalele siwuthenga sithi siyayishisa. Zivele ziphosele ngaphakathi esitulweni. Kwaze kwafika lapho ngithi ubaba ngicela umluleko. Angagula ukugula kodwa ngiyacela ukuthi izimpethu zihambe khona. Ubaba uma esipha lokululeko ngithi kwakusemini esekuseni ntambama kade zayasekho zonke. Angizazi zasho nathi kodwa zonke zaphela nyama. Ezase ziba khona ishube zase ziba khona ngokudideni bethu lezi ey'lethwa zintungane. Kodwa lezi esacela umkhuleko ukuthi sicela umkhuleko ukuthi siphele lezi mpethu zahamba nalo lelo labo. Ubike nje ukuthi umuntu uletha ubufakazi sesadlula leso sikhathi. Ngihlezi-ke ngicela into ethelele uNkulunkulu ukuthi uma esenza izinto udinga ukubonga ngaso leso sikhathi. In fact udinga ukubonga zingakenzeki lezo zinto esuke kade siyibhekile. Lokho uNkulunkulu wethu uthembekile. Zaphela lezo mpethu kuningi nje bazalwane. Ngangisebenza ngaleso sikhathi ngisanda kuthola nomsebenzi. Lapho emsebenzini ngisebenza ney'ngane ngihlushwa ithemba. Angazi ukuthi ukangaki ubaba eshumayela ukuthi ulanga lihlala ey'fuleni izey'wula. Zikhona iy'khashana lapho nami ngizishaya isifuba ngithi ngisula sengithi ukuthemba. Kodwa iyangifuna ukuthemba ngendlela yokuthi uma ingane-ke yenza okuthile suke sengiyibambile nezandla ngayijijela nomodoli. Ngiyashaya abazalwane. Ngishaya ukuthi lokho okwami angikushayi. Kodwa khona ezabantu emsebenzini ngiyashaya. Kubi-ke kukhulu umthetho ngoba umthetho ka-1996 uSASSA uthi ingane ayibekwa isandla. Ngikwazi kahle lokho.
Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi akuze ngafika ezingeni la khona abazali behamba beya ku-department. Ngiyasinda ngomusa kaNkulunkulu, ngigijima futhi ngizocela umkhuleko kubaba angikhulekele uNkulunkulu. Asisonke isigameko siningana. Ngiyayikhulumela futhi nangomlomo wami. Ngiyalimaza kwesinye isikhathi ngawo. Sikhuzwe nangakona lokho. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje lokho nisasebenza. uNkulunkulu wethu-ke uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi usibonge ubufakazi. Basho imisebenzi emihle oyenzayo empilweni. Izwi lakho lona uqobo lobufakazi. Siyabonga Baba ukuthi uzoqhubeka nabo ubalondoloze, ungavumi ukuba uSathane adicilele impilo zabo. Baqinise uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba siyazi ukuthi uma umuntu efakaza uSathane akajabuli. Bapha amandla babethu ongcwele, baqhubeke njalo bame isibindi. Sikufakazele ngoba zimele indaba ezifana nalezi ukusiwa ezweni ukuze abantu baphenduke. Sikusho lokhu ngokubonga nangokukholwa ukuthi uzosenzela umusa egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ungibona ngemikono yakhe, ngiyathokoziswa amazwi akhe.